I-Afrika yaziwa njengezwe eliphila ngokucela, kodwa ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ufisa ukuguqula lokho, laba abaphila ngokucela kube yibona abaphayo. Uma sike saqala saqonda ukuthi uNkulunkulu ungumdali wakho konke nokuthi ubukhulu bamandla akhe angaba awethu nathi, singabheka ukunikela indlela yethu siphume ekuncikeni bese sibambelela ezithembisweni. Thina njengabazalwane sinikiwe umyalelo ezwini wokupha abampofu, kodwa fanele sikwenze lokho ngobuhlakani, kunesikhathi sokupha nesikhathi sokungaphi izipho. Imiphakathi eminingi iphila ezindaweni lapho kungekho intuthuko nhlobo. Baphila ngalokho abanako ngaleso sikhathi okungukudla kwamahhala. Sebaze baneliseka ngokuthi bazobe bekhona laba ababanikayo mebephinda futhi beba nesidingo. Edolobheni langakithi kunezindawo eziwu-11 zokuthiba umphangazana eziqhubekayo futhi lapho uthola abantu behamba khona kuzo zonke lezi zindawo ngosuku. Abasazihluphi ngisho nangokufuna umsebenzi. uNkulunkulu uthi kwabaseThesalonika 2:3 verse 10, uma umuntu engathandi ukusebenza makangadli. Amazwi anzima kodwa ngesizathu esibalekile. Emphakathini efana nale ebaliwe, enezigameko ezinobubi eziningi lapho izithunzi zabantu zilahleka. Ukusebenza akusona isiqalekiso. Iningi labantu abahluphekayo indawo abahlala kuzona kunomhlaba ongasetshenziswa. Ngithokozela ukutshala ngendlela kaNkulunkulu, kakhulu ukutshalwa kolwazi kanye nokuqonda futhi asivaleli abampofu emkhubeni wokucela. Uma siqhubeka nokugqugquzela ukuthembela kubantu, sikhuthaza abampofu ukuthi babheke imithombo ekungeyona yosizo, umuntu hayi uNkulunkulu. uNkulunkulu ngumsusa wazo zonke izinto ezinhle. Uma siphendukela kuye ngezinhliziyo, naye uphendukela kithi ngezibusiso zakhe ezigcigcimayo. Uma siyitshela ukuthi umuntu unezimpendulo kuzo zonke inkinga zabampofu, senza iphutha ngoba ithina esiyimbangela yalezi zinkinga. Indlela kaNkulunkulu ukuthi umuntu athuthuke ngokomgomo yakhe. Lapho isivusa khona ngokutshala, ukulondoloza nokuthembeka ngalokho ekubeke ezandleni zethu. Sisensimini kaGladys Tessalon, eningizimu ne-Orange Free State. uGladys ungumlimi okholelwa kakhulu emigomweni yokutshala kakhulu. Ngemva kwami amaqoqo omqhuba awenza ngamahlamvu abolile angaphezu kwemitha ubude. Wawenza ngamahlamvu ombila, izinduku zikakolo kanye nomquba owawuthola ensimini. Usebenzisa lokho uNkulunkulu amnika khona ezandleni zakhe futhi uthola isivuno esikhulu. Izenzo 20 iverse 35 wathi, kubusisekile ukupha kunokwamkela. Uma sipha imithetho yakhe yokubuyisela idlala indima, uyosipha ngisho okungaphezulu. Isixazululo sikaNkulunkulu siqondile futhi siveza impilo enezithelo. Imithetho yakhe iyiqiniso futhi ihlale injalo ndukunaphakade. Uma sipha njalo siyakubusiswa futhi siyakubuyiselwa ngesilinganiso esihle kakhulu. Ukushintsha emqondweni wokwamkela uye emqondweni wokupha kunengcobo enkulu. Kuze kusabalale ezizweni zonke ngezindaba ezinhle zevangeli likaKristu. Lucas 6 verse 38. Yiphani khona niyakuphiwa. Bayakunipha ezifubeni zenu isilinganiso esihle, esigxijiweyo, esichichimayo, ngokuba ngesilinganiso enilinganisa ngaso nani niyolinganiselwa ngaso. Yeka umbuso omuhle kangaka obhekiswe phansi esingabawo. uNkulunkulu asisungulela imithetho engeke ishintshe othi kumele siphe khona sophiwa. Ezikhathini eziningi lokhu kusetshenziswa uma kubhekiswe ekunikeleni ngokweshumi noma ngeminikelo. Kodwa empeleni kubhekiswe kuzo zonke izingxenye zempilo. Kwenzeka nasembusweni kaNkulunkulu. Uma umuntu ebheka ngokukaNkulunkulu ikusebenzeni nakusekuzikhandleni kwethu, izwi lakhe lithi, olima insimu yakhe uyakusutha ngokudla, kepha olandela amayiyane uyakusutha ubuphofu.
Lokhu kungenxa yemigomo. Uma singasebenzi sizoba mpofu. Ekulimeni asikho isibonelo esingaphezulu kwalomgomo lapho kufanele sizinikele sitshale ukuze sivune isivuno. Sidinga ukutshala imbewu yethu, umanyolo kanye nokunye, umsebenzi, isikhathi, indlela yokuphatha nemali uma sizothola isivuno. Kwesinye isikhathi abalimi basengcupheni ngenxa yokuthi kufanele bakhiphe kakhulu. Kube kuqhubeka izimo eziningi abangazilungiselele. Nakuba lokho kungeke kwabavimba ukuthi kube khona abakukhiphayo noma betshala njengoba benza, kodwa kunalokho kuyabagqugquzela ukuthembela kuNkulunkulu. Izindlela zikaNkulunkulu ziyamangalisa. Uthatha uhlamvu lombila ulitshale ngesikhathi esifanele. Ulikhulise kahle liyoziphinda-phinda cishe ngaphezu kwama600. Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu ngokwezibalo ukuthi u-25 kg wembewu owutshala ngehektha ungathola isivuno esingu-13,900 kg endaweni ewugwadule. Okukunyuka okuphindwaphindwe ngama556. Lokho kusho ugijima onakho konke ngasohlangothini lwakho. Ukutshala nokuthembela kuyimpi engapheli kalula ezingqondweni zabalimi, futhi izindlela zamanje zithunaza abalimi ukuthi balime. Ukugqugquzeleka kufanele kube khona ukuze bakwazi ukuveza amakhono abanawo, ngokuthi bazi ukuthi uNkulunkulu wabenzela ukuthi babe nenqubekela phambili. Azi ngempela obukhulu bokutshala bungaba obalomama osemdala oneminyaka ewu-70 ubudala, igama lakhe lungufani wasemakhaya eMalawi. Wezwa ngalolu qeqesho wayesithatha isinqumo sokulandela imigomo yokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Wezwa ukuthi uma ungenayo imali yezikhuthazi ungasebenzisa umquba ngoba wayenhlwempu. Wayazi ukuthi kufanele atshale okuthile ukuze azuze utho. Yini ebengingayenza? Safundisa ngokubaleka kwesidulu emsocweni odingwa umhlabathi. Kanjalo naso sifakwa emahholweni ngendlela efanayo njengomquba. Wayeka ukuziphakamisa wanquma ukuzama. UFani waqoqa isidulu esasiseduze nala elima khona. Watshala isebenzisa ubuchwepheshe bokutshala ngendlela kaNkulunkulu, efaka isidulu njengesikhuthazi sakhe. Waba nesivuno esihle ngempela, ngesikhathi wonke umuntu oseduze naye engabanga nesivuno esihle. Imithetho kaNkulunkulu ayiguquki. Uma singatshali ngeke sivune. Akanendaba ukuthi utshaleni, ngisho ungasebenzisa isiduli. Kuphela nje uma usebenzisa imigomo uzobusiswa. Asikwazi ukuhlala sithatha nje kungabibikho esikuphindisela emuva. IBhayibheli lithi uzovuna okutshalileyo. Okungekho ukuphinda-phinda nokungekho uthola okungekho. Okungekho ukuphinda-phinda nekhulu uthola okungekho. Nasemhlabathini omuhle uma ufaka okungekho uthola okungekho. Ngimangele ukuthi eUganda naseMalawi naseMozambique lapho umhlabathi onothile asidingi ukufaka lutho emhlabathini njengoba umhlabathi wethu unothile. Kodwa isivuno sabo amasaka 12 ngehektha ngenxa yokungafaki lutho. Ukuthi sipha kangakanani noma sitshala okungakanani iphuzu elibalekile ukuxoxa ngalo. uPaul wabhala kwabaseKorinte besibili 9:6, kepha nakho ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, ohlwanyela okukhulu uyakuvuna okukhulu. Kakhulu kuyahambisana nokuphana ngenhliziyo evumayo. Futhi kule ndatshana kukhulunywa ngokuphana okusuka ngaphakathi ukunikela kukaNkulunkulu. Isibonelo, unomquba njengesikhuthazi sakho. Uma kufanele usebenzise amasaka omquba a156, wena ukhethe ukusebenzisa uhafu wayo endaweni ephindwe kabili. Uyozuza kancane futhi usebenze kanzima. Esikhundleni sokuthi ufinyelele emgomeni ka5 tons ngehektha, kuyovane kujame ku2 tons ngehektha ngenxa yomsoco ophansi. Ngaleyo ndlela ugcine usunesivuno esingango4 tons kumahektha amabili. Ube uchithe isikhathi esiphindwe kabili esikhathini sakho.
Kungcono usebenzise izindlela zokulima ngendlela kaNkulunkulu ze-350 milliliters ngomgodi endaweni engangehektha elilodwa bese uthola isivuno esingango-5 ton ngehektha. Kungcono ukwenza indima encane yendawo ngendlela ephakeme futhi encomekayo kunokwenza indawo enkulu ngendlela esezingeni eliphansi. Emva kokuba usuthembekile ngonyaka wokuqala, ngonyaka olandelayo ungakhulisa indawo yakho ube nesivuno esikhulu. Ngikhumbula ubufakazi babashadikazi abasebancane abamamissionary baseMalawi abanquma ukutshala ngendlela kaNkulunkulu. Baqoqa umanyolo endaweni kwathi sekuyisikhathi sokuthi bafake okuthile emhlabathini, bathola ukuthi banohafu kwamanyolo abawudingayo. Umphakathi wathi kubona, ningakhathazeki, thathani inhlabathi niyixube nomanyolo bese nifaka inani elifanayo kuwo wonke umgodi. Ngokupheleleyo, lokho kunqanda umthamo esiwufakayo ngohafu. Bathola isivuno esishaqisayo, baveza isithombe esibi ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Khumbula, kungcono ukulima indawo encane ngezinga eliphezulu kunokwenza indawo enkulu ezingeni eliphansi. Lokho onakho kuyinkomba yendawo ongayisebenzisa. Ngikutholile ukuthi ezindaweni eziningi e-Afrika akukona ukuvila noma ungenzi lutho okwenza ubumpofu, kodwa ukuswela ulwazi. uHosea 4 uverse 6, abantu bami babhujiswa ngokuswela ulwazi. Sidinga ukuhlwanyela sinolwazi, kungenjalo singahlwanyela ubuningi kodwa singakwazi ukuphula ijoka lobumpofu. uNkulunkulu usikhombisile ukuthi singazishintsha kanjani izinhliziyo zethu kuqala, bese kuguqulwa nezingqondo zethu ukuze kuhlengwe izwe lethu. Simelwe ukuzithoba bese siphenduka ezindleleni zethu, sifunde kuye bese siyazithoba. Ukusebenza kanzima kanye nezikhuthazi akuzona izixazululo ngokwazo. Kufanele sihlwanyele ulwazi oluvela phezulu. Isibonelo, abanye abalimi abasebenzisi lutho ngoba bethi inhlabathi yabo inothile ngokwanele. Nakuba uma sekwenziwa inhlolo yesivuno, kuvela ukuthi isivuno sabo ngehektha siyashaqisa, futhi sehla minyaka yonke ekubeni bengeke bakholelwe lelo hubho likaBhejani. Angeke uhlezi uthatha ungabuyiseli lutho emuva. Uma ungatshali angeke kuvune, kufanele siphe ukuze siyamkele. Okwenzekalayo ukuthi umhlabathi uya ngokuya wehla ekunotheni njengoba lo msoco odingwa isitshalo emhlabathini ukhishwa. Umhlabathi awunayo ingondla lapho ungagcina khona umsoco wayo. Uma usuphelile kunjalo nje. Ingubo kaNkulunkulu ingobunye ububele bakhe. Uma sibheka ngaphansi usithola ukuthi inezinqanyana ezimhlophe ezivela ezitshalweni ezedlule. Kufanele sitshale ngokwethembeka uma sifuna ukuphuma ebubheni. Uma sethembeka kokuncane, uNkulunkulu wethembekile ukusandisela. Encwadini kaMateyu 25 uverse 14 kuya ku-30, uJesu usivezela imifanekiso avemise ukuyisebenzisa ezilinganisweni ezingafani kubantu abahlukene. Kulo mfanekiso kwenye wanika amathalenti 10, enye 2, enye elilodwa, kwaba yileyo naleyo njengamandla. uNkulunkulu usinika ungangamandla ethu ngoba akafuni sehluleke noma sidlale ngamathalenti asinike wona. Lo wamkela amathalenti 5 wasebenza wazuza amanye 5. Inkosi ifika yathi kuhle nceku enhle. Uthembekile ezintweni eziyingcosana, ngizokubeka phezulu kokuningi. Ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Weza nalo wamkele amathalenti 2 wathi, Nkosi unginike 2, bheka ngizuze 2. Inkosi yamubonga ngendlela efanayo. Isisebenzi sathola elilodwa, sayifihla ngaphansi kombhede. Ngesikhathi inkosi ibuya yacasuka yathi, wena vilandini, okungenani bungalisa ebhenki uthole inzuzo. Iyabe umnyameni baphakade, wabe sethatha lona leli elilodwa walipha unamahlanu. uNkulunkulu uyakuzonda ungathembeki kanye nobuvila, kubalwa nako ungathembeki ezintweni asenzela zona, bayakuphucwa zona. Akekho ongazisethelela ngokuthi athi omunye uthole ongaphezulu kwabanye.
njengalokho uNkulunkulu ebanikezile ngokwamandla abo. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu onquma inani lalowo nalowo angalithola. Lo mfanekiso awulotshelwanga ukufundisa ukuthi uma unika okukhulu uzothembeka kakhulu. Kunaloko usifundisa ukuthi uNkulunkulu usinike ubukhulu bamandla akuhlakanipha kwakhe kwabathembekileyo abese efuna sikulandele ngesikwenzile ngakho. Akukhathalekile ukuthi besinikwe okungakanani. Akulindele ukuthi sikubuyise kuphindiwe. Kufanele sazi ukuthi uNkulunkulu ulindele ukuba sibe izisebenzi ezithembekile zobukhulu bamandla akhe. Uma singathembekile uyosahlulela bese silahlwa ebumnyameni bangunaphakade. Okhiye ukuthi kufanele sithembeke kunoma ikuphi uNkulunkulu asabele kona. Luka 16 uverse 10. Othembekile kokuncinyane uthembekile nakokukhulu. Isibonelo sokungathembeki ngendawo sikhonjiswa izinga lenhlabathi egugulekayo. Asikaze siyinakekele insimu ngendlela uNkulunkulu asiyale ngayo. Izinga lokuguguleka komhlabathi linganiselwa ku-55 we-hectare ngonyaka e-Afrika. Lokhu kubonakala kuthusa kakhulu. Ngokunjalo ochwepheshe abaningi bathi lesi sibalo singaphansi kwesilinganiso okuyiso. Futhi kwamanye amazwe sibalela ngaphezulu kwamathani angu-250 ngehectare ngonyaka. Njengoba siqonda ukuthi imitha indawo engango-10,000 meter square, lokho kuchaza ukuthi kuhlawumbisela ku-2 kuya 4 mm womhlabathi ongaphezulu ogugulekayo ngonyaka. Uma lo uguguleka kuqhubeka, kugcina sekwenze imigodi ebubanzi bayo ebungu-20 meters ukushona kwezinye izindawo. Uma sibheka lokhu ezimweni zezulu ezijwayelekile ezweni lase-Afrika, ukwakheka komhlabathi kulinganiselwa ku-0.6 mm ngonyaka. Akudingi usolwazi kwezezibalo ukubona ukuthi lawo maplazi asengcupheni wokuthi ahambe ayophoseka olwandle. Imifula yethu iyudaka olunemvunde. Uthola ukuthi leyo mvunde iphelela olwandle lapho ifike ibulala imvelo kanye nezilwane eziphila khona. Lena akuyona indlela enhle yokunakekela izingadi, kanti futhi ibonakalisa ukungathembeki ngalokho uNkulunkulu asithembe ngakho. Uma siphendukela ekulimeni ngendlela kaNkulunkulu, ukuguleka komhlabathi kubonakala kwehla ngo-55 ton ngehectare ngonyaka. Kufinyelela ngaphansi kwethani elilodwa ngehectare. Lokhu kubonakalisa uguquke ekubeni izisebenzi ezithembekile ngendawo kanye nomhlabathi. Okungesinye isilinganiso sokuqala sobukhulu bamandla kaNkulunkulu asinike wona. Uma abantu sebekwazi ukuphatha kahle izingadi ngokwethembeka, bangakwazi ukuphatha kahle eminye imisebenzi kalula. Lapho umhlaba uphethwe kabi neminyango yezolimo ingaphumeleli, angeke wathole amabhizinisi ezolimo ekhona kuleyo ndawo. Ukuba isisebenzi esithembekile sendawo kuyamhlomisa umuntu ukuthi akwazi ukuphumelela ngendlela akhona ngayo. Bakwazi ukuthuthukisa izindlela zabo zokuphila nezinhlaka zenhlalo. Amakhono afundwe ngokuthembeka engadini abalulekile futhi ekwakhiweni kwezinye izinhlaka zenhlalakahle. Indlela yomqondo esinikela ngayo nayo ibalulekile. Yilowo nalowo unikela njengalokho ezikhethela khona enhlizweni. Kungabi ngokudabuka, ngokucindezeleka, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokozile. Indlela esiziphatha ngayo emsebenzini wethu inomthelela omkhulu ezintweni esizitshalayo. Uma sitshala ngokudabuka, siyovuna ngokudabuka. Akwehlukile kulokhu. Uma sitshala ngenjabulo, siyovuna ngenjabulo. uNkulunkulu uyakuthokozela ukutshala kwethu sithokozile.
Asikho isigqibi esamukela isipho saso sithokozile. Uma kungenzeka ukuhleka kwabo kungatshengisa abanikelayo ukuthi abaswele. Ayikho intokozo emsebenzini wezandla zabo. Ngokuba injabulo kaJehova iyinqaba yenu, ukuthokoza kwenu okokuqala kuvela kuJehova. Kodwa yona le ntokozo kufanele idlulele kuzo zonke izingxenye zempilo yenu, ize ifinyelele emsebenzini wezandla zenu. Kuyamangaza ukubona ukuthi ingakanani intokozo yethu exhumane nazo zonke izingxenye zokuphatha. Sizokuthola esifundweni esilandelayo sokungamela. Uma sitshala ngokwamandla nokuhlakanipha kaNkulunkulu, sengathi kukuyo inkosi, siyovuna ngentokozo. Le ntokozo ivela ekuzimiseleni kanye nasekunelisekeni okujulile ezintweni zikaNkulunkulu. Kanjalo siqhubeka nabo lobudlelwano kuzo zonke izingxenye zempilo yethu. Kungenzeka sibe nentokozo evela kuNkulunkulu, kodwa singabi nentokozo ezindaweni zokulima. Uma singakaze simvumele uNkulunkulu abe nguNkulunkulu kulenye ingxenye yempilo yethu. Uma enikeziwe indawo yokubusa ezindaweni zethu zokulima, siyofuna ukumdumisa kuko konke esikwenza lapho. Siyohlwanyela ngobuningi nangentokozo, bese siphinde sivuna ngobuningi nangentokozo. Mateyu 13 verse 44. Umbuso wezulu ufana nengcebo efihlwe ensimini. Yafunyanwa ngumuntu wayithukusa, ngokuthokoza kwakhe uyahamba athengise ngakho konke anako, athenge leyo nsimi. Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu abubona nje ubuchule okufanele babazi abalimi. Kufanele bamdumise uNkulunkulu ngokumbula amehlo abo, ukuze bathokoze ngayo, babeke phansi ukwazi kwabo bese belandela indlela kaNkulunkulu. Lena injabulo uqobo lwayo. Njengalokhu uphendukela kuyo ngenhliziyo ephelele, uyakuphendukela kuwe akubusise njengokusho kwezwi lakhe nezithembiso zakhe. Akwesifune ngezinhliziyo zethu ukutshala ngobuningi nangenjabulo, futhi siyovuna kakhulu ngenjabulo.